Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu review bathi Mpumelelo uzenza ubaba wakhe kakhulu. Laba babuka ishow Izingane Zesthembu ngoLwesibili kuMzansi Magic ngo-8. So basho ngani babuka ukuthi Mpumelelo una 22, ubaba wakhe yena uthathe isithembu na 23. Sizwa esho njalo kwishow ukuthi naye uthathe isithembu esemncane. Abanye ke sekuthe bephithizela-ke nami abaphithizela njengami. Sibheka loya girl owahambayo kuThando Nes'thembu. Hayi kabi guys, owavela kuThando Nes'thembu, sorry. Hayi kabi, akusikho ukukhuluma kabi njalo ugeli la uzothi hayibo why abantu basazokhomenta ngogeli engasekho la kwi-picture, engasekho kwimpilo kaMpumelelo. Hayi kutholakele ukuthi ugeli akekho, and makufundwa comments akhe uthi nje umsangano. Umsangano-ke asazi ukuthi umsangano uye hlampe waphaphama wathi umsangano lento engiyenzayo, noma umsangano uMpumelelo, noma umsangano isithembu somjolo, angazi. Mina-ke bengithi benazi yini ukuthi ugirl unesi omncane. Sinayo uNesi wethu esimthandayo kuMangwaba, hayi Mpumelelo. Uvuyokazi okuma wengane ufana noma wakhe. UTirelo lo abathi ku-social media uyahlupha ufana noMacele, ngathi ingane yaMacele usisi omncane kaMacele. Lona ohambile ofike kwiphathi ufana noMangwabe, kanti naye futhi uNesi. Yikho ngithi uNesi omncane. Yabo uma sesihleba sesifaka ugirl ngizothi uNesi omncane. Angifuni ukusho igama lakhe nesibongo because angithandi nihambe niyomhlupha lapha ku-social media. Akasahlangene nezinto zakaMseleku kodwa uyahlangana ngoba wahamba naye. Yey! Yazi ngifisa ukumemeza. Yini kanti izintombi zikaMpumelelo namakhekhe? Lona ongasekho wafika kwiphathi kaMhlophekazi, kwi-birthday celebration kaMhlophekazi. Laba ababili abaxabanayo bebanga eFront City bebeye kwi-birthday celebration kaLwandle. Hawu. O-wrong again Shoni ubani? uMpumelelo ongawaboni amahloni or iy'ntombi zakhe nabo ezingasabi into ekhulumisayo nento ehlepisayo. Bona njalo makuyi-birthday celebration kaMseleku kuzo-introduce i-girlfriend kaMpumelelo. Kufike lowa uhambile uNesi omncane. Angifuni ukunitshela igama lakhe ngoba nina niyahlupha. Nizohamba nithi hayi bo girl buya wena, yabo ngiyanazi niyahlupha ku-social media. Kodwa nje yini amantombazane kaMpumelelo namakhekhe? Omunye ufike kwiphathi yengane, naba abanye bahlala odakeni bazogishwa uMr Party. Kodwa uLandle inhliziyo yakhe enhle. Hayi asidluleni kuLandle. Mina ngibuza ukuthi niyayibona yini lento ukuthi uMpumelelo ulandela ubaba wakhe ngey'ndlela ey'ningi. Nami ngangamuzwa-ke esho ukuthi ngifuna ukudabulisha yonke into ubaba nayo. Yena ufuna ukuba namakhosikazi awu-7. Ngala simuzwa ethi yena ubecabanga ukuthi ubaba wakhe uzomsiza. Abanye-ke sebembiza ngosiyacela, usiyacela-ke lona ubaba wakhe wathi usithuphethu. Usenzeni manje uMpumelelo? Noma bathi ufana nosiyacela ngoba ulindele ukuthi ubaba wakhe kube wuye okhipha amalobolo akhe, uye ofanele alobole. Yena ngapha akayazi ne-responsibility yakhe because uma yena mayethi uyazazi ukuthi unengane and ingane ihlala nami, yimi olala esibhedlela uma ingane igula. Yena ugijima uthi phela umama engafuni mina ngishade, okusho ukuthi nale ngane ezayo izoza kuye. Hawu. Zange athi unendlu uMpumelelo. Or mhlampe nakhona kunzima ukwenza isinqumo sokuthi ngoba indlu seyikhona-ke kwenziweni ngayo. Kuza nengane encane uthenge indlu kodwa kule ndlu ngicela ngixolele. Mina ngiyahleka into mayengihlekisa. uMpumelelo kuza ingane encane, ngalana uqeda ukuthenga indlu. Lo o-pregnant ubuza ukuthi ingane izohlalaphi. Lo osevele nengane ubuza ukuthi-ke kule ndlu lena yini yena engayibonanga kuqala. Kumanje uthi-ke uzobatholela izindlu.
uzokwenza imizamo ukuthi abatholele izindlu. Lona olindele ingane ukuze ukuthi mina-ke izinto engizoyithola novuyokazi uzoyithola yini. Sizothola okufanayo. Hhayi Sithole, siyabonga ngithi mina bukani laphani ishow, nibuke umnakwethu. Umnakwethu wangempela-ke, noma phela ezinye izinto-ke siyazi ukuthi kune-script writer. Yo, English vele ingilume-ke nami. Abantu laba bazothi scripted, ayikho vele ishow ezovele nje iyenzeke njengoba kunjalo. Kodwa nje silokhu sibabaza sithi hayi bo, nangu esethethiswa phambi kwengane yakhe ubaba lo weSthembu uMpumelelo, ngoba uthi mina ngikhulile manje. Kodwa ngaleso sikhathi shuthi zazikhala, niyakhumbula? Shuthi zazikhala kuMpumelelo, wayebona ukuthi kwakuphithizela kubo ngoba kwathi nje kubaba wakhe, ayi kule yeSthembu nayi indoda ongayethemba esho ulwandle. Wayekushiswa yini lokho? Wayekushiswa yini? Wathi isithembu nje sengihlule ngisibuka, sengihlule ngisicabanga. Usejika wa-misbehaviour-ke manje. Wathi yena naba ogela aphila nabo, wagijima manje waya kololi. ULoli udumile, uLoli uyaziwa, uLoli akasabi ukumemeza oBig Zulu, yena sephuma lapho. Hayi, bengithi ningababazi kakhulu iy'ngane ziyahlupha, iy'ngane ay'khuli ngendlela efanayo. Naye-ke mhlampe uyothi eseno-30 ekhulume enye indaba. Kodwa manje abantu bathi la ku-social media, yena uzenza ubaba wakhe kakhulu and ngeke kumsebenzele lokho. Ngiyakubona-ke okushiwo abantu, kodwa ngathi noma wakhe ukhuluma into efanayo. Uthi uMpumelelo ngeke aze afane nobaba wakhe, ngoba ubaba wakhe yena wayenawo amasenti okusaphotha imibono or umbono awayenayo. Nina niyakubona-ke ukuthi uzenza ubaba wakhe, noma nibona ukuthi uphila impilo yakhe and ngempela uya-enjoy? Ngoba phela kunenye ividiyo engiyibonile ethi uMpumelelo uyathola o-DM, abanye obhuti-ke bayasho ngempela ukuthi nje hey ba-inspired. Ngicela ukubuza ukuthi laba bathi ba-inspired bakwenze njani? Nisho uMpumelelo wayesahlulwe ukwenza isinqumo. Uhlulwa ukwenza isinqumo, uhlulwa futhi ukufunda ukuthi uvuyokazi uthini uma ekhuluma naye. Uvuyokazi ukhala ngani, uThirelo ukhala ngani. Because uvuyokazi uthi ukhathele yena ukuthi uma kuyiwe emaphathini sekufanele ehambe eyobamba isandla i-girlfriend kaMpumelelo azofika naye. Uthi ukhathele and wenziwe isilinyane. Angiyivale le video la ngizoze ngikhuluma izinto ey'ngekho. Angazi umsindo lo okhalayo owani, ngiyaxolisa uma uzokuzwakala la. Thank you so much for your love and support. Niyavuma noma niyaphika? uMpumelelo kubukeka sengathi ulandela iphupho likababa wakhe, akakazitholi yena ukuthi ubani, ufisa ukwenzani ngendlela eqondile. Mina-ke angazi, ngiveza ukuphawula kwabantu ababuka le show yey'ngane zikababa uMseleku, izingane zesithembu.